Bafundisi, wonke umfundisi nceke oshumayela egqoka iskinny jean unomoya wobufebe. Ha. Babanjwe umoya wobufebe. Lalela ngitshela. Yeah. Ngoba ngibuke kaningi, we have addressed indaba yokugqoka in the house of God. Sa address abantu besifazane kakhulu. Okay, yes. Sa address abantu besifazane, sa complaina ngabantu besifazane. Excited. Yeah, but one of them. mawusuhleli phansi uwumuntu kamoya, Nceku. Usuyibheka kahle le dance. Ukugqoka nokugqoka, Nceku, kune spiritual influence. Siyathanda sithanda. Greetings, greetings, greetings nonke emakhaya. This is Buhle Sibanze presenting the Gospel Tour with Buhle Sibanze. Sisolo sisenjalo, siyakubingelela, sithi don't forget to like, share and subscribe. Hello. I'm gonna stand against the Lord. I'm gonna push throughout the clouds. For brighter light is waiting for me. Brighter light is waiting for me. Namhlanje sinobaba uNdlovu, Nkosi yami, umpostoli uNdlovu. Ngicela mane aphinde futhi athi kunibingelela, bazalwane, nithi nje kancane nani kubingeleleka, Nkosi yami, before singene endabeni, before we introduce the elephant in the house. So mfundisi Ndlovu, ngicela, Nkosi yami, ubingelele ababukele emakhaya nabalaleli ke. Ngiyanibingelela kakhulu, bafowethu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. UNdlovu lo, ngila eOrange Farm ngokukhonza eExtension 2 ebandleni ekuthiwa kusendlini yombumbi Assemblies. Siyabonga kakhulu, bafowethu. Nceke Nkosi, kukhona lesike sayisusa ngale. Oh, ngiyazi ngithanda ukuzifaka. Khona lokho ayisusa ngale. Ku Facebook i episode yakho yokuqala lokho wayenza. Lapho khona ukhuluma ngeAfrican churches and namaZioni and all that. Ngabe kukhona ufuna ukuclarify lapho lofila ngazi ukuthi kukhona lokushi, ngoba abanye abantu bese ba misunderstand or misquote what you said? Ngabe kukhona ufisa ngathi clarify before singene endabeni namhlanje, ngoba namhlanje asinalanga lonke, kuyiwe endabeni nje qha? Yes. Amen. Yeah, okokuqala nje ngifuna ukukuveza, bafowethu, remember, we are not being personal. We are dealing with the systems. Abantu abangathathi izinto emotionally, ba personalize, bacabanga ukuthi mhlambe ukhuluma naye directly. Eish. Ukhuluma nalento ekuye le emcontrolayo. Yeah, and si-addressa yona and sideala ngayo. So uma si-address izinto, hayi ngoba sazela abantu into ey'thile. We are dealing with the system esibona ukuthi it has penetrated in the house of God and it needs attention. So ungabi personal kakhulu, ngisho kuma comments kulungile, zama ukufunda. And then, but into ebaluleke kakhulu, because what we do, ubuhle into ayenzayo, kunama clip esiwathumela kuma Facebook. Also hamba wena usuke ku Facebook noma ku TikTok, uye ku YouTube, uyobuka the full episode, The real content. Because that is when lapho esuke sesichaze, sesibreak down everything, the because full episode. La kuma Facebook nama TikTok siveza nje ama clip ezinto ezithile, akusiyi full episode. Ungabe usulwa wena based on the clip. At least makuthiwa uyalwa, hamba olwa ku YouTube, because lapho sewuna full episode. At least lapho usu-attack nento oyazi, oyizwile, oyizwe fully. ephelele. Yeah, siyabonga kakhulu. That's what I wanted to clear nje as we are entering. Yes, sir. No, babukele emakhaya, the videos that we put there are videos for i-market ukuthi seyiphumile, sizama kwenza i-trailer. It's some sort of a trailer. Then when I judging a movie because of i-trailer, eish, kusuke kune-mistake ekhulu, ngoba kumele uyobheka the real core ukuthi kwenzakalani and ungayijaji from what you have seen lesekumarketile, bese kuba ngazuthi kuwe it's a full story. No, kungenzeka kukhona la kujika khona izinto where when you watch the full episode. Watch the full episode, you'll understand ukuthi this was not what he was saying. That was just a trailer. Ayithola. So please, ngicela nibonza kanjalo nakuma-comments, ngicela sicommenteni nge-respect, sibonakalise ukuthi singamaKrestu, akuliwa, akwenziwani. We are just fixing one another. As they said, an iron sharpens an iron. Yebo-ke, ngicela-ke namhlanje, oh, Apostle Ndlovu, Nkosi yami, ungene kiyo indaba ukuthi namhlanje usiphatheleni. Yeyi, hhayi, ngoba usishayile last week. Yeah, nego, ngiyabonga. The plan wa bekasikukushaya. Ne. But ngiyajabula amakhono oshayekile. Because akushayeki wena, kushayeka idemon leli likuwe. Wo. Yeah, kusuke kushayeka i-weakness. Izwi liyahlaba, liyahlukanisa. Liyinkemba. So uma lihlukanisa vele kuzoba ne-pain. And sometimes kuba ne-resistance. Because khumbula ukuthi uma umuntu ehlukaniswa nento, sometimes sihlale kuye isikhathi Yeah, kunzima, eside. eh. So usuke isiwuye. So ukuthi ahlukanise nayo vele kuba naleyo pain. So every time uma ngabe kukhulunywa izwi uzwe ngathi liyakushaya. Akushayiwe kuwena, kushayeka Kushaywa le leyo nto. Nto leyo esuke i-address ngaleso sikhathi. So into ke ebesiyikhuluma last, Nceku, bengikhulume namanje. Ngisamile lapho. Ngithe last week iZayoni eyigqoka ijoyini neziphathi ikhali nalabantu abasonta kosheshi aba abasebenzisa impepho zakhona, abayeke ukuthi basindisiwe, abasindile. Eish. Uma ngabe bengena ensindisweni, mfowethu, ngithe abakhumule lezi zinto, ngoba lezi zinto lezi, Nceku, zibelonga kwi-altar. And I felt ukuthi today ngifuna ukutoucha kancane and have a little bit of a teaching about an altar, because yona nto engibona abantu abaningi ngathi balahlile. Uyabona, mfowethu, ngoba iqiniso lilapho nje ukuthi inkinga abantu aba understand what is an altar. Uyayithola lo? That is why uzobona abantu ba more religious and nokufundiseka kwabantu uyakubona ukuthi kuyashoda even la enkolweni. Sihamba nje nabantu abangafundisekile. Abanye vele lento ejoyini bayigqoke nje ngoba ebona kugqokiwe. Khona abantu abaphaphayo la emhlabeni, Nceku. Yo. Who want to be part of everything and they don't even understand Ababona ngathi iya-trend. i-background ukuthi where is this thing coming from. Yiyo lento eyenza ukuthi belwe laba bebelwa la. Because abantu abaningi engibone bekhomenta, abanye uyabona ukuthi iZayoni nje zagibela itrain ehambayo. Azibonanga isuka and azazi nokuthi iyaphi. Zayithola nje iphakathi nendawo. Uke wabona mhlambe itrain isuka eVereeniging iya eJoburg? Wena uyigibela la eOrange Farm, wehla la eGrasmere. Uyathola la, awuyazi iqalephi, awuyazi. Bakhona amaZayoni anjalo avela agqoka nje ijoyini ngoba ebona kugqokwa, athanda ukutasha. Uyayithola? But there is a spiritual significant. There is a root, there is where this thing comes from. Yiyo lento engiyilwelayo, Nceku, ensindiswe ukuthi asiyifuni ngapha. Buhle, kunento, mfowethu, asikhulumeni iqiniso. Most of us esisensindisweni manje, most of us sisuka koZayoni. Yeah, true. Sisuka koSheshi, sisuka koRoma. Iqiniso, abanye basuka koShembe. Ifike nini lento yokuthi mawusuka ngale manje uze nejoyini? Ngoba sonke sayikhumula lezi zinto lezi. Eish. Kusho ukuthi, Nceku, kancane kancane insindiso iyacompromise. Eish. And the more idiluthwa, kunabantu ebesibathembile as the voices, as the face of Christianity. Enye into, and labo bantu uthola ukuthi nabo babekwe yithi. Vele mawuthi uyabheka, ababekwanga na uNkulunkulu. Oh. Because mawuthi uyabuka indlela okucompromise ngayo endlini kaNkulunkulu, Nceku. Sigcina manje seyingena lezi zinto. Kanti ekuqaleni ukuthi mawungena ensindisweni, mfethu, ukhumula ngempela. Hayi ukuthi asikaze sibe namajoyini. Besiqhaqha konke. Uyayithola le nto? Iy'ntambo abantu bebenazo. Uyayithola? Abantu bebenawo amajoyini, omama bebesuka komaRomeni bezensindisweni, bebeshiya amajoyini. Sifike nini lapho sekumele umuntu angene nejoyini yakhe? Now yilapho obona khona ukuthi khona la esivule khona imbobo. And imbobo enkulu engena endlini kaNkulunkulu indaba yokucompromise. But at the same time, Nceku, sivulele isono endlini kaNkulunkulu. Now isono ke sibi, Nceku, ngoba siyakushumayeza, siyashumayela. Siyi-message sona. Asihlali kuphela. Isono awukwazi ukukhuza abantu usesonweni. Eish. Inkinga namhlanje sishunyezwa abantu ababhuqwa bhuqwa izolo. Yo. Abantu abama phambi kwepulpit namhlanje, they can't even rebuke. Chu chu chu. Ngoba Ngoba nabo bayaswima. babanjwe isono, baswima ezonweni. Namhlanje nje ngiyazi abantu abaningi bebecabanga ukuthi ngi-address into ezayo ngoba ngilwa nezayo. Angilwi nezayo. Ngilwa ne-system e-wrong ensindisweni. And angishongo mina ukuthi ezayoni abakhumula ijoyini, ezayoni in general. Ngithe laba abangene Laba kule nto abangene yethu ngala, yensindiso. ensindisweni. Thina la sisebenza kanje. Musani ukufuna ukungena nezinto zenu enisuka nazo ngalo. Mfowethu, sisaqhubeka lapho. Namhlanje ke, Nceku, ngizothinta le. Enye engenile endlini kaNkulunkulu. Bafundisi, wonke umfundisi nceke oshumayela egqoka iskinny jean unomoya wobufebe. Ha. Babanjwe umoya wobufebe. Lalela ngitshela. Ngoba ngibuke kaningi, we have addressed indaba yokugqoka in the house of God. Sa address abantu besifazane kakhulu. Okay, yes. Sa address abantu besifazane, sa complain ngabantu besifazane. Angisho ukuthi ba right. Sizodila nabo the next episode. Ake silungise lezi inkunzi malanga. Kukhona lezi Labo skinny jean laba. Labo skinny jean laba ababhizi la epulpit. Nceku, you are addressed the way you are dressed. Okay, come on somebody. You are addressed the way you are dressed. Nceku, ukugqoka kune influence. And there is a spiritual influence. There is something that speaks to you when you go to the mirror. That Eish. says you are fine. There is a voice that speaks to you. Uma uya kwimira uthi ngiyabangena namhlanje. Bafowethu, asikhulumeni iqiniso. Uyindoda. Ugqoka ibhruku uyoshumayela. Uyalibona lingeni. Uyadonsa ngenkani, uze uyaqhuma. Uze uyaqhuma, uyayithayitha. Ugqoka into ezoqala yonke into. Ume phambili. Ume phambi kwabantu besifazane. Uzobashumayeza ivangeli. Kodwa ugqokisa okwesifebe. Eish. Because iBhayibheli nceku liyayiveza into yezimpahla zesifebe. Kunento nceku eyisymbol yobufebe. I say it, I'm saying it again. You are addressed the way you are dressed. Uma uyobhukuda ugqoka i-swimming pool. Nazo. Or ugqoka i-short uyongena emanzini. Emanzini. Uma uye egroundini ugqoka ama-cocks. Uye egroundini. Uma uya kwigaladina, uyabona Ushaya ama-tuxedo. ushaya ama-tuxedo formal. Sifike nini lapho makumele uze enkonzweni? Ufike ugqokise okomuntu oyothengisa. Because iqiniso labantu laba ngiyakutshela Nceku, majority of people abagqoka ama-skinny jean, I'm telling you, and I'm speaking this as a man of God and as a prophet, and I'm not lying. Majority of people abagqoka ama-skinny jean babanjwe umoya wobufebe. Yiwona lo manifestayo uma sebegqoka. Uyayithola? This is the physical manifestation of their spiritual, of their real life. Eish. Uyayithola Nceku? So into engizoyisho namhlanje, khumulani ama-skinny jean. Kuyi-altar. Because ngizokhuluma nge-altar just a little bit. Man of God, because you Break it can down. see the attitude of the people Eish. and their approach to an altar. Ukuthi these people don't understand what is an altar. Uyayithola loo nto leyo? Break it Because down. i-attitude, once you understand something, it gives you a certain attitude on how you approach it. Once you understand it, i-attitude You yakho will is know what you are determined dealing by with. your knowledge. Mawubheka i-attitude yalabantu laba. Mfowethu, uyazi kunemdanso. Awuthi ngifike la, ngishaye lento bazongihlasela amathomoyist. Kunemdanso nceko ongathi mawuyibheka, ingene la insindisweni, isimningo sisafaka oZayoni. Safaka inyanga. Sekuvumbuka lemdanso. Uyayibona ukuthi lemdanso lona man. I'm telling you. Siyathanda sithande. Siyenzile lento yokuthomoya sijive sithi si excited. But I'm one of them. mawusuhleli phansi umuntu kamoya nciko. Usuyibheka kahle le dance. Hey man, uyijulela uyayibona ukuthi le dance lena man. Uyayibona le inentonyana yalapha ya. Yeah, ngizwa abanye bathi nobungoma phakathi. Kanti vele ziphakathi angithi zangoma. Zingene nomoya wazo because lento engiyishilo nciko ukuthi lezi impahla nayo yonke lento esilo siyivumela endlini kaNkuluNkulu. Eish. Izo influencer even the move. Yo, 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 Even yo. the whole The service will dances be and influenced. all. I'm telling you, even the songs. Mani kancane nceke ukhwala ngibezwe the way of prayer right now ngazi ukuthi umuntu wangena ubungoma. Lo babhodle benzeni, benzeni. And I think it links with what you are just saying. Yes, sir. Yes, Ukuthi sir. sekunobungoma phakathi. Hayi ukuthi ngoba kwenzekeni bangenile bangakalungi emoyeni. Yes, sir. Because man of God, when you come from enye inkolo uza kwenye inkolo, kunento ekuthiwa i-deliverance that needs to happen. Leyo nkonzo leyo nceku ngiyithatha njengenkonzo of disconnecting. Of disconnecting from your previous altar to your next altar. Because I believe ukuthi before you can connect to this one, you need to disconnect from the other From the one. previous one. Lisho njalo iBhayibheli. Phela lithi ukukhanya nobumnyama Ayikwazi. Akwenzeki. Mawungene ekukhanyeni ngeke uloku ulandelwa bumnyama. Sifike nini bazalwane all over the world bafowethu, asikhulumeni iqiniso. Akwesibeni honest to ourselves. Uma sisindiswa besikhumula amajoyini singene ensindisweni. Sifike nini la esitolerate lezi zinto? Thina besazi ensindisweni, uma ufika ensindisweni indlela yokugqoka kumele ube representable. Buhle, ngingakubuza nje nawe mfowethu, mangake ngithatha ikomishi ungazi wena, ngilibhixe ngodaka ngaphandle, ngaphakathi ngingalibhixi, bese ngithela amanzi aclean ngunike uphuza, ungaphuza yini? Ngeke. Why? Because ngaphandle kubuka ngcoli. That's the problem. Now the problem is people now can't even receive into as powerful esinazo ngaphakathi in the house of God ngoba singcolile ngaphandle. Eish. The way we have presented ourselves, si represent ukungcola ngaphandle. Ucabanga ukuthi ikomishi elingcole ngaphandle bese abantu bese belahlekelwe nayinto enhle engabaphilise ngaphakathi. Uyayithola? Because bahluleke ku display. Ukuthi nje bafowethu asilungise lento yokugqoka, siyisuse kuma-doctrine. Siyibuyise la ngoba angikholwa ukuthi khona umuntu ongageji izulu ngento yokugqoka nani nani, my personal. Lento yokugqoka nceku, it's a symbol of respect and honor to an altar. Isymbol yokuthobeka, isymbol yokuyihlonipha environment. Uyayithola leyo nto leyo? Because ukugqoka nokugqoka nceku kune spiritual influence. Siyathanda sithanda. Ngize ngasho lento ngelinye ilanga, ngithi inkinga abazalwane, umoya engcwele akasekho endlini kaNkuluNkulu. Angisho endlini yomuntu, miningi kakhulu endlini yomuntu. Umoya engcwele akasekho ey'ndaweni ey'ningi. Buhle, tell me, man of God. Umoya engcwele onjani lo ozokwenza ukuthi uthandaze ngeyilimi Sunday, Monday uyokufebisa? Eish. Uyayithola? Short khona. Kusho ukuthi umoya engcwele mhlana esontweni maniphuma, kusho ukuthi uhlala esontweni in the Ushiya church njengegown. building. Uyayithola? Uyawukhumula, uyawugqoka. Kwasho omunye umama waseZayoni, eyi ngeke ngiyayithanda iZayoni, athi mina ngizokhumula ijoyini lengidile ngawo. Khona manje. Uyabona ukuthi amandla asejoyinini. Yikho ngithi ayikhunyulwe le joyini ngoba inamandla. So nayi-ke indaba nceni, into ebaluleke kakhulu, we must understand that everything that is physical, it started spiritual. Spiritual. Physical is the manifestation of the spiritual existence. Of the unseen. Uyayithola loo nto leyo? Yonke lento oyibona isi-physical iqale kwelikamoya. So izinto sizilwa kwelikamoya, zimanifeste i-victory physical. Sihlulwa kwelikamoya, i-defeat manifeste physical. Physical. Zonke lezi zinto ezenzeka endlini kaNkuluNkulu, i-result yokubonisa ukuthi spiritually we are losing. Eish. Spiritually sesifake, Yo. sesivulele uSathane wangena endlini Bathi kaNkuluNkulu. yangena inyoka ejazini. Uyayithola loo nto leyo? And we have accommodated. Bafowethu, inkolo kumele imhlukanise umuntu. Eish. Uyathanda kathanda umuntu kumele ahlukanise nezinto ezithile abethembele kuzo. Eish. Inkolo enjani le bayibiza ngegrace, angazi ukuthi grace enjani. And I think we also need to come back Yes, abaningi and teach bebalokhu about bakhuluma grace one nge-grace, day. bathi hayi siphila ku-grace bayeke. But igrace kanjani le kufebisayo? Igrace ithi feba. Igrace ithi hleba. Igrace ithi zonda. Igrace ithi phila lempilo oyiphilayo. No. Akusiyo inkolo thina esiyaziyo leyo. Namhlanje bengizo addressa leyo kugqoka o skinny jean. Bafowethu, hayi, a enough is enough Ayime. manje. Ngempela ngempela ugqokile uyimpintshe ngebhluke uyaxhuma xhuma la. Kunabantu besifazane bakubukile, bakubhekile, ukanti bayakuzwa. Eish. Kanti bakubhekile. Bakubhekile, yazi bakubhekile. And bayakubuka bathe inceko. Yeah. Yeah, ne. Uyayithola leyo. Wena uthi hey namhlanje ngayibeka indaba bathi osisi ya ne. Yeah. Yeah. Yeah, uphiwe umfundisi. Uyabona? So, asilungise ukugqoka kwethu. Amen. I'm addressing this because I'm telling you, uNkulunkulu is very grieved about it. Remember, uMoya Ingcwele besikhuluma lento nezinceku la. Siveze ezinye izinto ukuthi God is relying on the Holy Spirit to guide the church. Ibandla uthi anginishiyi nodwa, khona enginishiya naye. Uyena. Uyabona iBhayibheli lize liveze nokuthi asikwazi nokukhuleka. We are relying on him. Eish. So now without the Holy Spirit there can never be a strong, a standing church, if I may put it that way. Yo. Angeke, because we need to fully rely on the Holy Spirit. And uMoya Engcwele, nceke, usensitive ngendlela eyisimanga. UMoya Engcwele, nceke, ufuna indawo engcwele. Umoya onjani? Ungcwele. Awu Nkosi yami, umoya onjani? Ungcwele. Ngiyabonga ukuthi ungilekelele. Yo. Akusiwo umoya nje. Yeah, ungcwele. Abantu akumelanga bejabulela indaba yokuthi eyisibanjwe umoya namhla yimuphi. Imuphi? Nkosi, uma ubanjwe uMoya Engcwele, ungcwele yini wena uzobanjwa uMoya Engcwele? UMoya Engcwele ufuna ubungcwele. Holiness, bazalwane, is the message of salvation. Yo. Ubungcwele, it is a life that we are commanded to live. Kahle kahle, as Christians we don't have a choice but kumele siphile ubungcwele. Inkinga, ubungcwele sesibenza i-option in the house of God. Yabona, usukhona ukuphila indlela ophila ngayo uze enkonzweni. Usukhona ahe, ngiyazi ukuthi abantu bazocabanga ukuthi personal. Uyazi ukuthi kunama movement, awushandlovu, Yeah, shaka. Kunama movement, inceku, uthola ukuthi i-host iyacula, iculele ibhekhelwa i-girlfriend. Yeah. Eish. Omunye speaker uzoshumayela, uhamba ne-girlfriend yakhe. Eish. Uyashumayela, mayeqeda basuka esonweni. Le amabhera nje i-girlfriend. Basuka esonweni, beza enkonzweni, uyashumayela, babuyela esonweni. Uyabona ukuthi umoya wobufebe is ruling. It's only Kunento ebesikhuluma nenye incwadi before the podcast, ukuthi izinto esiyikhulumayo, bafowethu, zinayo i-impact, Yo. but impilo esiyiphilayo iyona ephozesa kakhulu ibandla. Eish. Ibandla elishunyayezwa isidakwa, noma lingakhuluma iqiniso elingakanani ngomlomo, sizothi sikhuluma nje abantu bebebonywa ngathi bengaphuza. Ebebanqanwa nje same time. Bezwa ngathi nje ngathi angathola isavana umuntu lenceku yashumayela kangaka, ngonywa kangaka, kanti wome umuntu ome phambi kwakhe, umuntu uvela ogwinyayo. Uma ngabe ibandla lishunyayezwa umuntu ofebayo, uthelela ibandla ngobufebe, uthelela ibandla ngalokungcola. Come on. It does not matter what he says. That is why iBhayibheli lithi hlolani imimoya. Yo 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 yo. uNkulunkulu Upreacha wayazi. ngamuphi umoya? uNkulunkulu wayazi ukuthi ey'nsukwini zokugcina sofika esikhathini lapho sikhuluma into eyodwa ngemimoya engafani. Yo yo yo. Uyayithola loo nto leyo? And uma ungasuki umuntu ohlola imimoya, uzolalela inkulumo, ulandele umuntu, uphaphame esihogweni, uyibuza ukuthi bengiye esontweni every Sunday, kanti ubushunyayezwa isifebe somfundisi. Yo. Ubushumayezwa umthakathi, ngoba abanye bethwele nje. Umthakathi lo. Yeah, true that. Uyayithola loo nto leyo? Ubushunyayezwa umthakathi. Yo. So abantu abaningi, bafowethu, asirepente kule nto. Asirepente kule nto, bo-skin jean. Bo-skin jean, I'm saying this. Yo. Ake nikhumbule lamabhulukwe enaniqinayo. Gqoka kahle, wear formally. Represent your God, represent your kingdom Eish. with respect and dignity. Uyayithola le nto le? Nceku, benginokusho ngithi kunenye ilo i-episode engiyenzile last Yes, sir. time about i-dress code, ukuthi we always pray ukuthi "Father, lead me not into temptation." And as lokho sisho sithi the body or our body is a temple of God. And I'm like, now we are using the temple of God to move other people out of grace, because the moment umuntu acabanga sexuality, because you have exposed yourself in that way, already somkhiphile. And it's a selfish prayer lokuthi "Lead us not into temptations." Kodwa wena But ubafaka every Sunday. Uyabathempta. Ubathempta njalo. Uskini jini lapho uyayimpintsha ushona le, uthi uJesu unamandla, ushona le, uthi uJesu unamandla, ushona le, uthi uJesu unamandla, awugqokile. Ungcono. Because nceke, iskini, Yo. iqiniso lithi liveza umzimba wakho njengoba unjalo. Eish, Kahle yeah. kahle, you are naked. Eish. Uhamba phambi kwabantu unqunu, uthi uyashumayela unqunu. Eish. Hey, bo skin jean, anigqoke kahle. Yo. Anigqoke kahle, bafowethu, young lions. Abenigqoke kahle, siyanizwa niyavutha. That is why nivuthe enkolweni, nivuthe nasemantombazaneni, ngenxa yokuthi ukugqoka kwenu, yazi nceke, Kupreacha enye message. Kunezinto, nceke, ey'landa usathane, ey'hlale la hlala khona, ngazi nokuhlala, zithi come, ziyam-invite. Kunezinto ey'belonga kuye. Eish. Nceku, sishilo last time lento le ukuthi kunezinto ezimnika a legal right. Remember, uSathane, lithi iBhayibheli, uyasimangalela every now and then kuNkulunkulu. And usimangalela ngey'nto zakhe, ukhomba into yakhe kuwe, athi lo muntu lo uthi uyashumayela, ubheke ugqokeni. Eish. So Uyabona bafowethu, ukuthi-accuse. Asilungise ukugqoka. Namhlanje angi-attend abantu besifazane because ba-attendwe kakhulu. We will come back to it because kunazo izinto eziningi okumele siyi-check-e la. Nangendlela yokugqoka manje ngokwenkolo. Uyayithola leyo nto leyo? Yokugqoka, ngisakhuluma nje in general because my little knowledge, ngisho njalo ngithi little because mina there is always a room to grow to me. I believe ukuthi once you get into a place where you think you know everything, So you have that's it. Closed the room to grow True. And you have limited God to reveal anything to you. To you. Uyayithola? From where I am, I believe in the next 5 years I would have grown, but ke bafethu, ivangeli alishintshi. Alishintshi ivangeli. Alishintshi. UNkulunkulu Hey. esimkhonzayo akashintshi, uyayithola? Alishintshi. Noma lingafika selivela ngama-laptop, but it's the same gospel. The same. Uyayithola? We are representing same gospel, so kunezinto okungamelanga ishintshe, eyishintsha inkolo, enithi mani-compromise zona, seni-compromise inkolo. Because sa-compromise iqiniso enkolweni, sesi-compromise inkolo yonke in general. So we can't move like that. Into ebengizoyiveza namhlanje, bengivezela nalabasezayoni ukuthi bazi ukuthi benga-attack bona as a Bona, church, but bengiveza lento yokuthi bafowethu, kunezinto enifuna ukuyifaka la enga-belongi la. Nalento yama-skinny jean, bafowethu, into zasemathaveni. Awuthi ngiyiveze futhi le. As much as ijoyini ibelonga lapha ya, nale yama-skinny jean nokugqoka sex, phela leli gama eligqoka sex nalo lijulile nje. Eish. Ugqoke sex kahle kahle. Sexual immorality. Yes. So Yes, and you are influenced by the spirit of fornication. Eish. Bafowethu, umoya wabona nje umfundisi egqoka i-skinny jean, wazi noma umbonaphi, lo mfundisi manje umoya wobufebe and uyazazi naye. Uyazibona. Bayazazi ukuthi ba-busy baya inbox yilama skinny jean, because nale skinny jean khona la sisuka khona. Phela impahla khona umuntu oyi-designile. Do you know ukuthi Eish. umuntu owa-design i-All Star ube nabantu abadansayo in mind? Umuntu uma i-design impahla wazi nohlobo labantu okumele bayiligqoke. Hey, fashion designer wena, you know. Umuntu oyi-fashion designer, he already So knows yazi i-target market. I-target market yakhe. Sifike kanjani manje Kuba i-target market zonke yama-designer. izinto manje namasonto eseyi-target market yezinto Yama-designer. ey'gqokwa emathaveni, uyayithola? Because you know kunekepisi elinye nje bengiyoligqoka lapho, unkosikazi wathi awusemdala for le kepisi. Ngamuza ukuthi usho ukuthini. Ngathi yavele le kepisi labantu abadala, sengina 40 nce. Khona lawa Hayi. aso amakepisi. Ngiyabona. Yebo, awama-grootman, so 40 going up. But ama- Waligqoka under that age ngathi uthanda ukujaha. Uyayithola? So impahla, nceku, even the designers bane influence. Eish. Something influence them. There is a certain spirit esiba-influencayo to design that. And they already know the target market. They know who's going to wear it. It's funny ke nasekutholakala umfundisi akule ngxenye You come to the house of God now, all these things are inside. Eish. Because ibandla li-compromisile, nceku, livumele yonke into. Bafundisi, asiqale ngathi silunge la. Ake sigqoke kahle. Asekulungele ekhanda. Uyayithola lento? Mina I always tell people, ngithi enkonzweni ngeke ngibeke umthetho wokuthi igqoke kanjani. Ngizofundisa, mangiqede lapho unkosikazi wami ngithi ba mama, wena gqoka kanje. Unkosikazi uzothelela omama. Uyayithola leyo nto le? Bazobuka kuye. So uma bezothola noma mruthe impintshe eshaya isigcebe, bazogqoka igcebhe bonke labantu laba. Bonke. Uyayithola Oh. leyo nto le? Kunezinto ey'thile nje that we are fizzy because ezinye izinto ngeke siyishintshe same time. Even in salvation ezinye siyithole ezikhona, but you can feel ukuthi there is a need to change one, two and Ukuthi three. singalungisa lana. Uyayithola? So asiyilungise lento, yinto ebengizoyiveza namhlanje. Yo. If you think otherwise, come to the podcast. Let's That's what discuss I this. advise. Sitshele nawe ukuthi wena ubona ku-right kuphi ukugqoka i-skinny jean, ngoba o-skinny jean, nceku, umoya wami was very troubled. You know, we can talk about these things, but sometimes when you get to a spiritual place, you find yourself crying. Eish. Uyithuka usukhala ukuthi kanti sifike nini la? Sifike nini la? Sikuphi lana? Ibandla selilahlekelwe i-dignity. Ibandla li weak namhlanje. You talk of a church, khona omunye ngenza i-door to door evangelism, omunye umama, hey, ngathi ngifika ngithi ngumfundisi, wathi phum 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 phum. Ayikho into abafundisi, ngicela ukudlala. Uyabona ukuthi akudlalanga mina. Usekugxeka mina, akudlalanga wonke mina umuntu. Ngenxa yo what is happening. So asiyilungise le. Thirdly, Yo, i-danger, nce ngiyabona sofuna uku-wrap-a something. I-danger yokungafundisi iqiniso. Enxe siyaxoxa la, ithi ithe imenywe kwelinye isonto. Bambani le story, bafundisi, ngobe seni ithe imenywe kwelinye isonto, nceku. Mayifika lapha yana udrummist, ama-drum wona, udrummist uphiyesile, ufaka amacici emakhaleni, ey'ndlebeni, ngisho la emehlweni nasolimini, kodwa uyalishaya idrum. Le nceku mayigibele epulpit, oh, I thank God for that servant of God. Mayigibele epulpit, uMoya oNgcwele athi ngeke, address this. Uthi wathi wathi, "Address this, talk to this drummist." Uthi wavele waya kulo drummist, wamtshela wathi, "Ndoda, indlela oyiyo, it does not represent our kingdom, it represent the wrong kingdom." Uthi watshela le ndoda le, uthi the following week, listen and listen very careful, bafethu, ingozi yokucompromise kwenu, because kunabantu abangazi ngempela. Kuthiwa le ndoda yabuye wakhuphe wonke lamacici. Yathi nje, "Mfundisi, bengingazi ukuthi ku-wrong." Bonani. Yavele yathi nje, "Bengingazi ukuthi ku-wrong." No. You see now ukuthi lo muntu lo ngempela ngempela, honest, ufaka amacici ngempela, akazi ukuthi uphose ku-wrong. Wacompromise kanti bekumele asave lo muntu lo. Yazi ukuthi lo muntu, Uyacompromise. chances are, ubengangena ezulwini, unceke ingene esihogweni, because uNkulunkulu ulalela nama teachings wethu. Eish. Phela ubengazi, awujajwa ngento ongayazi. Yeah, ngeke. Uyayithola le nto le? And ibivunyelwa kulelo bandla. Eish. Ithi le ndoda yavele yangalwa lo mfundisi wale bandla obebize le ndoda, ubekwatile, ekathi uzohamba udrummist. Udrummist wabuya. Ey, wabuya. Udrummist waxolisa, wathi, "Bengingazi mina Ha. ukuthi lamacici lawo engiwafaka yonke indawo a-wrong." Eish. You see now the danger of compromising. Yo. Sicompromise izinto ey'ningi, we end up not giving people the truth. Yo. And the little Bible, "And the truth shall set us free." Abantu, they are captured because there is no truth, Eish. because only the truth will set Will them set free. Us free, So asiyekeni ukucompromise, abafowethu, Yo. from us Yo. to what we teach. Yes, sir. Nguzwa kanjalo. Umbuzo wokucala ukuthi sifike nini la? Sifike njani la? Asiyekeni ukucompromise. Yiloko lenkubambe kakhulu as he is expanding ngenkulumo yakhe uApostle uNdlovu. Nkosi yami, in most cases asidliwa into enganani, sidliwa isikhathi, asidliwa iverse ukuthi linzima kanganani, ingakho siyikhatha. No, isikhathi, bazalwane, isikhathi sethu sesifike ekugcineni. Kepha-ke nceko, ngicela sale nje uyi-wrap up, ngikunike nje 1 minute, 1 minute, 1 minute, so uyi-wrap up yonke, sithi nje dlu. Jesus Christ is Lord. Amen. Bafowethu bo-skinny jean, khumulani i-skinny jean, nigqoke amabhruku eprop. Ngifuna ukuvala ngale ndawo ukuthi what is an altar. I just want to touch this, abantu bayifunde. An altar is a dedicated sacred space or a structure designed to connect physical world with the spiritual realm, serving as a focal point for prayer, meditation and offering. Yo. It acts as a meeting place between humanity and divine, often used to symbolize consecration, honor and living sacrifice in various faith. Ha. Bafowethu, indaba ye-altara ibaluleke kakhulu. We need to understand how to approach an altar. Isonto alifani nendlu yakho. Isonto, when we go to church, we are going to an altar, and we believe that when we go to an altar, it's our place where we meet with our Maker. Uyayithola loo nto leyo? So i-approach yethu to an altar, alikho i-altar elideleleke njenge-altar labazalwane. Labazalwane. Lidelelwa abazalwane. Nceke, uyazi, uMoya oNgcwele wakwakhulumela enye into, yangithinta lento le. Ngathi, yazi, igrace esiyenze athi wonke ama-altar khona, lilodwa i-altar abantu abake bangene kulo baze baphume bengaguqanga. Sure. Yebazalwane, asibiyele singene ku next episode. Inzima le ndaba. Nkosi yami, ngicabanga ukuthi ni understandile ukuthi ngoba uyifixile i previous, why introducer eyanamhlanje, the present one. Then Asesibone the next topic ukuthi siqhubeka kanjani, kepha nizwile bazalwane, the dress code matter. The dress code, kune-statement losikhulumile Yes, sir. ukuthi we address you the way you You are dress. dressed. Yes, sir. You are addressed the way you are dress. dressed. Yes, sir. Yo, okay, indlela ogcoke ngayo, indlela lezokupresenta ngayo thina kubantu. Yes, sir. Ya, indlela osichaza ngayo. Wagcoka uniform yamaphoyisa, sibona iphoyisa. Wagcokisa kwa-doctor, sibona udokotela. Wagcokisa kwamasotsha, siyakubuza mfethu, where are you serving? Uyayithola? So ihamba nje kanjalo. This was Gospel Talk with Buhle Sibandze. Don't forget to share, like, subscribe and comment. Comment with respect and follow me as I follow Christ. Thank you.